Anwami. Sambe silwane. Susisinyama emehlweni ami uma phumilanga hleze nami ngizobona ukukhanya. Eish. Makhulu kakhulu amaphupho ami noma ungasawaphendulanga wonke Nkosi kodwa ngicela ungiphe isizathu sokuphila kuphakathi kwamabili ngikhuleka namanxusa nkosi ngiyasicelela nje nami uma lithambama elanamhlanje kuba ukuthi nokuzama kwami sekuyabonakala phendula umkhuleko wami wokuqala owaba yiphupho nasebunganeni bami Silwane. okushintsha isimo sasekhaya angifisi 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 leli phungezi elisephaketheni life libulawe indlala lenza utho nkosi noma mina ngingelutho sengizocela kulo anginamona sosisinyama emehlweni ami uma kuphuma ilanga hleze nami ngizokubona ukukhanya Sale silwane. makwenzeka nkosi ungibusisa namhlanje ngicela ungiphe isineke sokubumba kabusha ikusasa lami lingabe lisafana nenamhlanje lami ngoba inamhlanje lami lingihlanganyela nezitha zami likubukisa ngobuze bami susa isinyama emehlweni ami uma kuphuma ilanga hleze nami ngizokubona ukukhanya Jaji.